Okukhulu bazalwane ngibingelele, ameni. Ngiyabingelela bazalwane ubaba umvangeli egameni lenkosi uJesu nomama umvangeli ungase egameni lenkosi, haleluya. Ingelosi la ekhaya, amen bazalwane, siyakuhlonipha kakhulu, haleluya. Siyabingelela ke bangcwele, ngibingelele nje ubaba uNjoka egameni lenkosi, haleluya. Obaba bonke, omama bonke, ngiyabingelela egameni lenkosi. Ngibingelela lonke bazalwane, obhuti, osisi, abantwana abancane, haleluya, abahlabelelayo, haleluya, osidlalela insimbi, siyabingelela, haleluya. Ngiyabingelela uma ukhawula sihamba naye, haleluya, amen bazalwane, haleluya. Maye ngiyabingelela egameni lenkosi, amen bazalwane. Ngibingelela egameni elinamandla, haleluya, igama elingaphezu kwamagama onke, haleluya. Legama leli linikezwe ebantwini ukuba basinde ngalo, haleluya. Ngibingelela kulelo gama bazalwane, amen. Igama elibonga ingelosi ekhaya kanti nathi emhlabeni sibonga lona. Awu amen bazalwane, ngibingelela kwelikaJesu igama, haleluya. Maye lapha khona manye, kodwa ngibingelela kwelikaJesu igama, haleluya. Sikhona enkonzweni bangcwele, ngiyazi ukuthi ngenxa yesikhathi, amen bazalwane, ngiyamkholwa uNkulunkulu uzongisiza nje ngibe mfushane ngishele ngihlale phansi, amen bazalwane. Ngibingelela abangcwele bakaNkulunkulu, ngibingelela umakoti wewundlu, amen bazalwane, abantu laba abalotsholwe ngegazi enqabile, amen bazalwane. Ngiyabingelela emini, awu haleluya. Sikhona bazalwane enkonzweni yokuzobonga, awu amen bazalwane. Namhlanje sizobonga uNkulunkulu, sizothi ebheneza kuye, awu haleluya. Sizothi maye usigcinile kwaze kwakaloku, haleluya. Sizosho njalo, sanibona bazalwane. Ethu sizobonga, nikhona abangcwele. Usachaziwe nje ophambi kwabazalwane uma uNjoka, kakhulu kakhulu ngiwumntwana kaNkulunkulu, amen. Ngiyakholwa ngisindisiwe, izono zami ixolelwe, amen bazalwane. Ngiwumntwana nje bazalwane kababa uNkulunkulu, haleluya. Yebo hleze ngomncane kakhulu, amen bazalwane. Ngiciniwe nje bazalwane, ngiyakholwa, ngiyakholwa ngempela, akumanga nje iqili mhlawumbe lomzalwane, ngiyakholwa ngihamba ngokumesaba uNkulunkulu futhi ngihamba ngokuyihlambulula endleleni yokholo, amen bazalwane, haleluya. Sothi Ebeneza, amen bazalwane. Yazi kunendaba bangcwele ezwini kababa uNkulunkulu eke yakhuluma, bazalwane, la khona sivezelwa ukuthi uEbeneza uqhamuke kanjani. Sanibona bazalwane. Uma ngifunda iBhayibheli lami lingitshela ukuthi uSamuel ngelinye ilanga bazalwane wake wanxusa, enxusa uNkulunkulu uma bezoyolwa bewu-Israyeli, amen bazalwane. Wanxusa wabhaca uNkulunkulu, lithi iBhayibheli wayenza umhlatshelo, amen bazalwane, ebhace kuNkulunkulu enxusela u-Israyeli uzoyempini, amen bazalwane. Isihloko sakhona sithi ukunqotshwa kwamaFilisti, amen bazalwane. Uma ethi amaFilisti ayagadla, agadla kanti bese-ke babhaca uNkulunkulu, amen bazalwane, bese wanqotshwa amaFilisti, amen bazalwane. Inamandla into yokubhaca ubaba uNkulunkulu, amen bazalwane. Ungahambi nje kodwa sihambe sibhace kuye, amen bazalwane. Noma ngabe sithi asizama ukwenzani, kodwa ngenxa yokuba sibhace kubaba uNkulunkulu, amen bazalwane, onamandla ngaphezu kwezinto zonke, uNkulunkulu uyasinqobela, amen bazalwane. Yes, sothi siyabonga, haleluya. Manje uma ke sebenqobile babe sebeyabonga bemdumisa uNkulunkulu, amen bazalwane. Kwake sethatha ilitshe, lelitshe lakhe uyaliqamba, uqamba igama ukuthi uEbnezeri, amen bazalwane, uEbnezeri, haleluya. Okuwukuthi kuze kube manje uNkulunkulu usizile, amen. Kuze kube manje uNkulunkulu usiholile, amen bazalwane. Kuze kube manje uNkulunkulu uhambe nathi. Alibongwe ivangeli. Sisazothi baba siyabonga, sibonga ukuthi uhambe nathi, amen bazalwane. Kuhle leyo ndaba nje nangaso lesi sikhathi ngicela ukufunda newele lami, awubingelele inkosi yasekhaya. Cela sifunde amahubo 103, amen bazalwane, ngenxa nje yesikhathi sofunda kafushane egameni lenkosi, haleluya. Amahubo 103 u1 no2 wakhona, mhlawumbe omunye angivulela uDeuteronomy chapter 8. Sobonga uNkulunkulu uhamba nomuntu. Amen bazalwane. Sobonga yona leyo ndoda bazalwane ike yahamba noIsrael ehlane. Haleluya. Awamen bazalwane. Awuke wahamba noIsrael uzwa kuhlatshelela ukuthi yebo iyashi ngekweli yalo uphonso lwandle. Amen bazalwane. UNkulunkulu ohamba nomuntu. Hawu haleluya. UNkulunkulu ofanele ukubongwa ke bazalwane. Haleluya. Sizothi Ebeneza. Haleluya. Cela ungifundele mntaka baba. Ungifunele nje u1 no2 egameni lenkosi. Amahubo 103 103 u1 no2. Ihubo lokudumisa uNkulunkulu ngomusa wakhe. Mbonge uJehova mphefumulo wami. Konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Haleluya. Amen bazalwane. La sifunda khona kuthiwa mbonge uJehova mphefumulo wami. Haleluya. Konke ophakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Amen bazalwane. Sizobonga. Haleluya. Ngizomemezela ukuthi asimbongi ngoba enzile. Amen bazalwane. Kodwa simbonga ngenxa yokuthi uNkulunkulu ezimpilweni zethu. Amen bazalwane. Simbonga ngoba ubani kithi. Awu haleluya. Amen bazalwane. Ngizomemezela ukuthi maye ufanele ukubongwa yena. Maye udumo lonke lungolwakhe. Haleluya. Cela sifunde uverse 2 egameni lenkosi. Mbonge uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Umthandazo wakho. Baba liphile ilizwi lakho. Yes Lord. Baba linguwe emini. Baba wethu namandla onke ngibopha lokhu uhlobo lomoya kaSathane bingazama ukuphazamisa ukufundwa kwezwi lakho baba wethu ogcwele ngihosha inkemba ngicophoza egazini likaJesu egwadane ngiyayijikijela phansi kolwandle ngiyayijikijela ezintabeni zobumnyama ngiyayijikijela enhliziyweni engabe usathane uyiqinisile ngiyayijikijela ngegama likaJesu baba siyathandaza ukuba bakuthi khuza khuza ngezwi lakho bakuthi qondisa qondisa bakuthi yala yala ushile ezwi lakho akuthi lisuke ezulwini lize emhlabeni liphinde kuwe lihambaze gcoba intekezi yakho uNkulunkulu wethu onamandla ubhodle umlilo ngayo in Jesus mighty name we pray. Verse 2. Verse number 2. Bonge uJehova mphefumulo wami ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Hallelujah. Angazi makhona lokufunda uDeuteronomy chapter 8 egameni lenkosi verse 2. Deuteronomy chapter 8 verse number 2. Hallelujah. Woyikhumbula yonke indlela uJehova uNkulunkulu wakho akuholile ngayo leminyaka engamashumi amane ehlane ukuba akuthobise. Hallelujah. Sibonge. Jesus. Amen bazalwane. Hallelujah. Siyafunda kafushane bagcwele sifunda ngokubonga sifunda ngokukhumbula. Awu haleluya. Ukuba mhlawumbe indaba yami bengiphi isihloko bengiyothi ungakhohlwa uzala ukholwa. Amen bazalwane. Ungakhohlwa ukuthi uNkulunkulu ungisusephi wadabulaphi nami yebo uzala ukholwa ukuthi uNkulunkulu usangangenzelani. Amen. Uzala ukukholwa ukuthi uNkulunkulu usengaqhubeka vele esimeni. Amen bazalwane. Manje ngike ngambona evele esimeni bazalwane. Uzala ukukholwa. Awu haleluya. Uzobezwa abanye bethi bahanjisa ubufakazi ukuthi maye uNkulunkulu ngike ngambona engifohlela. Ngike ngambona uNkulunkulu esimeni sami. Yebo, ungakhohlwa kuzala ukukholwa. Ayibonge inkosi. Amahubo 103 verse 2 lithi iBhayibheli ungakhohlwa imisebenzi yakhe yonke. Amen bazalwane. Ngizomemezela ukukhumbula, ngizomemezela ungakhohlwa, ngizomemezela ungalibali. Unyaka usuphela. Ngizothatha ukhumbule. Amen bazalwane. UNkulunkulu osigcinelile ukukholwa kwethu. Amen bazalwane. Yebo ngizothi unesizathu sokumbonga. Uthi uma noma ungena moto mhlawumbe uNkulunkulu uyakwakha. Amen bazalwane. La sifunda khona lithi iBhayibheli yebo uyasivivinya. Amen bazalwane. Haleluya. Sinesizathu sokumbonga uNkulunkulu ohambe nathi kwaze kwakalokhu. Amen bazalwane. Nalasidabule ezimeni uNkulunkulu onqabe nempilo yethu. Amen bazalwane. Naselangabi lomlilo alizange lashisa. Amen. Uthina kuyikhukhula zamanzi amaningi akalivumi ukuba sisikhukhule. Amen bazalwane. Haleluya. Haleluya. Ngizomemezela ungalibali. Zothi mntaka baba ke ukhumbule sisathi eBeneza. Ngizothi ake ukhumbule sisazothi baba usiholile. Haleluya. La akuthathe khona la ahambe khona nawe. Haleluya. Ubufakazi bazalwane buyamqhubekisa umuntu. Ayibonge inkosi ukuthi uNkulunkulu ngeke ngambona engiphilisa kuyamqhubekisa umuntu. Ayibonge inkosi ngeke ngambona evele esimeni la khona sengilahla wonke amathemba la ngingasaqhubekeki khona kodwa ngambona engipha amandla. Ayibonge inkosi ngizomemezela ukuqhubeka webazalwane noma kunjani ngoba lo qale nathi unamandla ukuthi aphethe nathi. Ayibonge inkosi. Haleluya. Abamchazela ngcono bathi ufika aqede bese alanda umuntu wakhe kuyona ezoqala. Haleluya. Uma uzwela ubunzima kodwa into eyodwa ukuthi awuwedwa. Amen bazalwane. Kodwa lo qale nawe unamandla okufeza umsebenzi. Ayibonge inkosi. Webazalwane sikohambeni. Haleluya. Lo hambo lolu lunezinto zayo. Amen bazalwane. Kodwa lidinga umuntu ozobekezela endleleni. Amen. Lidinga umuntu ozokhuthazela endleleni. Amen. Umuntu ozofuzula endleleni. Alibonge ivangeli noma kunzima kangakanani aqonde ukuthi ngisohambeni lo hambo lolu alupheleli lapha. Lo hambo lolu ngiyekhaya. Alibonge ivangeli. Hallelujah. Ethi indaba alipheleli la. Kodwa khona la siyakhona. Ayibonge inkosi. Zothi mntaka baba sewungayilibali inkosi. Sewungamlibali uNkulunkulu. Sewungayilibali nemisebenzi yakhe emihle ayenzile empilweni yakho. Amen bazalwane. UNkulunkulu ongenelelayo njalo esimeni. Haleluya. Haleluya bazalwane. Ngisakhuluma ngofakazi uma sibuka ihubo likaDavide bazalwane. uDavide njalo uma enqoba wayenqoba ngofakazi. Amen. Haleluya. Ngike ngakhuluma ngomnqotsho wamaFilisti ukuthi uma sikhumbula bazalwane hleze sinamandla okunqoba. Amen bazalwane. Uma singena kudikibala, yebo uNkulunkulu uyasenza sibe abanqobayo. Amen. Manje uma ngibheka incwadi noma ngibheka uDavide bazalwane, njalo wayenqoba ngofakazi. Amen bazalwane. Uma ezonqoba uGoliyathi bazalwane wayegcwele ubufakazi bokuthi uke yena wanqoba ibhere. Amen bazalwane. Uke yena wadwengula ingonyama. Amen bazalwane. Manje nanoma yini emendleleni u-understand into eyodwa ukuthi uNkulunkulu mina ngike ngabona nakalokhu usenamandla ukuthi unqobele lesimo. Haleluya. Ngizomemezela leyo nto mntaka baba ukuthi uNkulunkulu eke wakwenza wanqoba nakalokhu usazophinda unqobe. Haleluya. UNkulunkulu ovelayo. Haleluya. Siyanqoba ngayo ebazalwane. Haleluya. Mangifunda iBhayibheli encwadini yeSambulo lithi bona babenqoba ngegazi lewundlu. Nathi sonqoba. Amen bazalwane. Nangezwi lobufakazi babo. Amen bazalwane. Ungamdeleli ubufakazi bakho. Ungadeleli ukuthi uNkulunkulu ukuthathephi. Siyanqoba nokunqoba ngabo ubufakazi bethu. Amen bazalwane. Haleluya. Noma hlobo luni lwenkinga noma ngabe yini mntaka baba uke wanqoba esimeni uNkulunkulu ovelayo. Haleluya. Ngizomemezela leyo ndaba mntaka baba ukuthi let us press on bazalwane thina siye ekhaya. Amen. Mangiyibheka lento ngathi siyohlabelela uEbenezer omkhulu uma sifike ekhaya. Amen bazalwane. Ngathi kusanomunye uEbenezer siyowuhlabelela uma nje sesifike ekhaya ngoba ngempela yethu indaba ayipheleli lapha. Haleluya. Amen bazalwane. uNkulunkulu onamandla okwenza into ezinkulu. Ngingasho njalo uma ngiqala indaba yami ukuthi unga Ungakhohlwa kuzala ukholwa. Awu amen bazalwane. Unamandla okwenza izinto ezinkulu. Like lathi iBhayibheli wenza okukhulu kakhulu kunalokhu thina esiqondayo ngoba amandla asebenza kithi. Somemezela yona leyo ndaba. Awu amen bazalwane. La uDeuteronomi uthi wakhumbula indlela uJehova uNkulunkulu wakho akuhole ngayo iminyaka yonke emine ehlane. Awu amen bazalwane. Jesus. Uma sizothi Ebeneza ngike ngabheka uIsrayeli webazalwane ngike ngabheka uNkulunkulu ehola uIsrayeli ehlane awu amen manje uthi kena woyikhumbula yonke indlela uNkulunkulu akhole ngayo konke akwenzekile khona awu amen uNkulunkulu onjalo bazalwane singamlibali ubaba uNkulunkulu awu amen uma ufunda le ndaba wehla nayo uthola ukuthi nonyawo lwabo aluvuvukanga awu amen noma kunjani uNkulunkulu wahamba nabo nesicathulo sabo asiguganga kodwa uNkulunkulu benabo amen uNkulunkulu omayo nomuntu esimeni awu haleluya ngizomemezela lokho bantwana benkosi ukuthi asihlaleni kuye sino-understand ukuthi eyethi indaba ipheleli lapha awu amen nosizana mhlawumbe sine-experience emhlabeni lingulomzuzwana Awu amen. Kodwa khona la siya khona. Awu amen. La khona kuyohalaliswa ekhaya. La khona kuyoba nenhlokomo. Hallelujah. Fika thina ibombi inkosi. Awu haleluya. Thiwa idalwa zezulu ziyobusa ukuthi kanti bangobani laba abambethe okumhlophe. Sanibona bazalwane. Abathambe sinoqonda ukuthi thina siba balapha. Thina yathi indaba ipheleli lana kodwa siye ekhaya. Awu haleluya. Nasiyohlabela khona uEbenezer omkhulu. Thina siye ekhaya. Amen bazalwane. Awathambe sinoku-understand abangcwele noma kubuhlungu noma kunjani. Sakungasakunaki inkonzo yasemhlabeni ngoba iyadlula. Awu haleluya. Siya la khona neminyaka ingabalwa. Awu amen bazalwane. Kuthiwa nobusuku kanabukho kanti nemini kanayikho. Khona la siya khona. Sabona bazalwane. Hallelujah. Ungakhala nje emhlabeni kodwa ngizothi kuwokomzuzwana. Hey. Haleluya. Khona la inyembezi ziyosulwa khona. Hey. Ake uhambe unoqonda. Ake mntaka baba ukholwe uNkulunkulu. Ngisho njalo bangcwele nangaso lesi sikhathi ukuthi ungakhohlwa kuzala ukholwa. Haleluya. Asingayilibali inkosi bangcwele inamandla okwenza into ezinkulu ezimpilweni zethu. Asingamlibali ubaba uNkulunkulu. Haleluya. Unamandla okwenza okukhulu kakhulu kunalokho esiqondayo. Asihlaleni kuye njalo si understand ukuthi maye inkosi uJesu iyabuya masinyane ukuzolanda ibandla layo. Haleluya. Ngathi ungamkhonza uno-understand ukuthi kunomvuze kumkhonzeni yena. Alibonge ivangeli umkhonza uNkulunkulu uqonda ukuthi ngingumfokazi lapha ngiyadlula. Haleluya. Amen bazalwane asihlaleni kuye njalo. Haleluya. Asihlaleni baba uNkulunkulu. Amen bazalwane. uNkulunkulu ongawadla amandla omuntu. uNkulunkulu ongamthela umuntu. Amen. Yebo ufakazi bakho uyanqoba. Amen. uNkulunkulu onjalo. Haleluya. Uthi singakhohlwa. Ayibonge inkosi. Uyabo la sifunda khona ku chapter 8 uma wehla nayo indawo uthola ukuthi uthi uNkulunkulu laba abakhohlwayo uyaba nolaka phezu kwabo. Amen bazalwane. Ngoba umuntu okhohlwayo uyinkinga. Umuntu okhohlwayo bazalwane kudala ukuwa. Umuntu okhohlwayo kudala kudala ukuthi bazalwane athi backslide. Amen bazalwane. Ngoba usuke walibala. Umuntu okhohlwayo uba namathemba asheshayo. Amen. Kanti umuntu ebezokhumbula ukuthi hayi uNkulunkulu ngeke ngambona ku-A nala ku-B ngizokulinda. Umuntu okhohlwayo wenza ukuthi uma kufika u-B athi hayi ngathi sekenza kancane uNkulunkulu agijime kuzinto ezizomsheshela. Hayi mntaka ngizothi hlala ngizothi ake ukhumbule ubeke wakwenzela usenamandla okwenzela nakalokhu ayibonge inkosi amen bazalwane eh uNkulunkulu angamnolaka kithi ngokukhohlwa amen bazalwane singagijimeli nakwizinto eziphathekayo amen unamandla uNkulunkulu wethu haleluya ngingalela ufakazi labanye bakhuluma ukuthi abawasebenzisi nje amaphilisi ngoba uke wambona uNkulunkulu emphilisa manje uyakhona ukuthi nana kuleli khanda futhi uzophinda angiphilise amen bazalwane uNkulunkulu ohambayo nomuntu. Awu amen. Uma ekuholile unyaka uqala, usazophinda kuhola indlela yonke size sifike ekhaya. Amen bazalwane. Uma ekwazile ukuhola wathembeka, usenamandla ophinda kwenze lokho. Ayibonge inkosi, uNkulunkulu ongawaqamba amanga. Sanibona bazalwane, uma eshilo yena uyakwenza. Amen. uNkulunkulu ohamba nathi. Haleluya. uNkulunkulu obamba isandla sethu. Haleluya. uNkulunkulu odabula nathi esimeni. Amen bazalwane. Haleluya. Uyavela njalo ubaba uNkulunkulu. Amen. Wake wavela lapha amadoda amathathu eyindoda yesine. Uyavela ubaba uNkulunkulu. Amen. Uma thina sizokhumbula bese siyamkhumbuza ukuthi uNkulunkulu ke ngakubona. Awu haleluya. Ngizomemezela lokho bacela ukuthi asingayilibali inkosi. Asingamlibali ubaba uNkulunkulu. Haleluya. Sisathi Ebeneza kuye. Haleluya. Kuno Ebeneza omkhulu kakhulu esiyohlabela ngelinye ilanga uma nje sizophokophela, uma sizoqinisela njalo, sizofuzula njalo noma kubuhlungu noma sikhala noma kunjani, kodwa ngathi besingathi forward we go. Ngathi noma mntaka baba besekubiza ukuthi ukhaqe ngamadolo, uthi kodwa angihlehli muva, ngiyaphambili. Ayibonge inkosi ngoba ngi-understand into eyodwa ukuthi kunomvuzo ekuhlaleni baba uNkulunkulu. Haleluya.